Samunana nginibingelele namukele channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukwenza iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Nkanza kwethu zaze zabuhlungu inhliziyo zabathandi boKhozi FM, zaze zabuhlungu inhliziyo zabalaleli boKhozi FM, zaze zaphuka inhliziyo zabantu abalalela uhlelo lukaNongcebo ezingasoze zabuna. Efunda ke incwadi zakhe ke namhlanje, incwadi zothando. Kwaze kwabuhlungu nganza kwethu esevalelisa esho ethi ke namhlanje ilanga lakhe lokugcina ngci kuhlelo lakhe ezingasoze zabona oKhozini FM. Waveleke wakhihla esikaNandi isililo live on air, wavese wakhala izinyembezi esho ethi ke akakhaliswa ubuhlungu kepha ukhaliswa ukubonga abantu ke abamkhulisile ukuthi ke agcine ezebelapha, agcine ebe ngaka. Ngaza kwethu kwaze kwabuhlungu ikakhulukazi nje kubantu abalalela ke uhlelo lwakhe ngesonto. Abanye ke basho nokusho enkundleni zokuxhumana ukuthi ke kushuthi ke bona bebegcina ukulalela uKhozi FM ngesonto. Nganza kwethu kuqinisekisiwe uNongcebo ubegcina namhlanje ukusebenza oKhozini FM. Mhlambe ke emva kwala sobeke sesizwa ukuthi ke uzobe eseya ngakuphi. Mhlamba abantu abamthandayo bazobeke sebemlandela la akazobeke eseya ngakhona. Ngana kwethu ngiyabonga mengulethelelezo emfishane. Ngiyacela ukuthi ungaze iqiniso uchofe usubscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo.